Kepha ngathi mase sivakashele ekamereni sinobaba wekhaya. Wathola into angayazi kwamina angazi ukuthi ngayichaza ngithini ngoba kwamina ngiyazi. Wathola ukuthi mina ngisiyintombi nto. Kanti yena eshada ekhipha iy'nkomo zakhe ziphelele, wazi ukuthi wayikhiphela intombi nto. Kepha mase sivakashele ekamereni wangibiza ngazo zonke izinhlamba emayikhaya. Ayi, washiya ngalazi. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Live TV kwesinye isiqephu sethu izinkinga zomndeni. Namhlanje sivashile la ekhaya kuthiwa sisondele Black Life ngoba nansi inkinga ekhaya. Asithembe ukuthi sizosithola isixazululo. Sawubona usisi njani? Yebo, sabona mama, ngiyaphila. Ngiyaphila. Usisi uba igama? Ulungile. Ulungile uba isibongo? Ngishadele kwaZuma. Ushadele kwaZuma? Yebo, ngisizuma nje. Isibongo sakho? Sokuzalwa? Sokuzalwa uNzama. uNzama. Yebo. So ikanzama la ekhaya? Yebo. Okay. So iy'nkinga zomndeni uyazi ukuthi-ke nakhulunywa ngey'nhlambuluko uma ukhona inkinga ekhona ekhaya then siyamenyezwa. So usumemezile. Iqalaphi inkinga? Ngibe nenkinga la. Ngithole umyeni. Nje loke ngazalwa ngikhuliswa uma ngihlala ekhaya. Umuntu wesilisa angimazi. Ngathola umyeni ngiyitshitshi bhaqa. Okay. Sahamba sashada ngahamba nami ekhaya. Okay. Mase sihambile sesibe honeymoon yethu sekufanele phela siye enkonzweni yasekamereni nobaba. Ubaba wangishaya wangithuka wangibiza ngazo zonke izinhlamba uthi mina angisilo itshitshi le ngithi ngiyilona. Hawu. Ekubeni ngisazi kahle lokho ngazalwa uma nobaba ngikaze ngihlala nomuntu wesilisa. Okay, asiqale la. Ubhuti nahlangana naye. Ubhuti nje sikhula kunalo lento yokuthi imali khula kuthiwa nangu umakoti wakho nangu umakoti wakho kwagcina nangempela wawumyeni wami nangempela. Wakho ngempela. Lokho isikhula nje kusukela sikhula. So walobola ekhaya. Wavela wazolobola ekhaya nje sazwana nangempela kwaqhubeka konke into ngabonda kwambeswa kwabe sekuba ngiyashada ngacaca nje impela. So manje-ke lo ukuthi-ke nawe uyitshitshi into ayiyazi yena noma into wamtshela? Nami futhi ngiyaziyo. Nawe futhi uyaziyo? Ngiyazi kahle. So manje ngoba kwakuwumcimbi oqalayo ukwenza, awumangalanga ukuthi nangumuntu ekudonsa ngey'mpama? Ngathuka mina bengingazi ukuthi kanti itshitshi libo kuba kanje. Angazi ukuthi ngiyayiqala nalento. Wahlala naye phansi wakhuluma ukuthi uzwani kwenze njani? Ngizwa kodwa nami ngiyaxaka phela nami ngazi ukuthi nayo uyitshitshi useyazelaphi lento ukuthi akuyona yamatshitshi. Naye ukutshela ukuthi-ke nawe uyitshitshi? Yena samatshitshi sobabodwa manje wazi ngani ukuthi mina ngisilo. Okay, awuxoxe ngalobo busuku enidonsana ngey'mpama. Iyaqala kanjani indaba? Yaqala phela kahle sihleli nobaba wekhaya. Ngiphekana kahle ngikhulisiwe-ke mina ngiyazi indoda iyaphekelwa impela. Saye ebusuku enkonzweni yasekamereni. Awu mase ngisesithi siyaqeda uthi nje ngeke ngathi kubuya amadoda awu-20 la kumina ngikwazelaphi. Manje so manje you telling me nenza inkonzo yena uvumbusa ekudonsa ngey'bhakela? Hayi bo, into engingayazi asengayibuza ngempela ukuthi hayi bo kanti kunje emshadweni? Hayi ngiyazi mina lento. And then-ke kwaqhubeka kanjani-ke sekushayile-ke kwenzakalani emva kwalokho? Emva kwalokho afuna ngiphinda ngene embhedeni nami emva kwathi nje ngibuyele ekhaya ngiyobuza kahle ukuthi ngempela kwenzakalani. Wangigodukisa. Ngazama nami ukuqinisa ikhanda ithi hayi bo ngeke phela mhlawumbe khona irongo khona mhlawumbe kusasa ekuseni uvuka se-right. Hhayi indoda iqinisa ikhanda ithi nje angiphindele ekhaya ngiyobuza kahle. Hayi bo. Ngichazele noma ukuthi ngempela mina bengiyinhlobonye intombazane. Lapho ngizazi kahle ukuthi ngiyinhlobonye intombazane. Lapho uyazi ukuthi wena awukazi uthinta umuntu wesilisa. Ngazi kahle kodwa manje sekufanele ngichazele noma phela le nsambatheka angizomqala ngaphi. Kwayena mhlawumbe ngeke asangikhona uzothi ngempela shuthi mina bengihamba ngilala. Yo, so uphi ubaba yena? Ngimshiyile ngeze ekhaya ngoba phela ngifuna ukuzoxazulula nansi inkinga umendo wami uyawo. No, ngisho ubaba wakho. Ubaba usashona. Ubaba usashona. Yebo. So uba ngisele nje noma sengithi angibuyeke ngize kuma khona ezongicacisela kahle le ndaba. Okay. So naye kodwa phela kumele ngimazise ngoba angazi. Uma ucabanga umama uzoba nazo impendulo? Angazi sengithi angizocela iziluleko kuyena njengoma. So engqondweni yakho ekubeni wena wazi ukuthi awukazi uthinta umuntu wesilisa, kwaqhubekani uzwa kuthiwa-ke nangathi usubuya kubantu abawu-20 lapho wena uyazi uzawukazi uthintwe? Vele afana nohlanyana mangazi wangempela. Angazi into engingayazi le. Yo.
So umana yena kuwumuntu onjani? Uma yena umama nje uzothile o-right, mina ngimaze umama o-right uqotho. Mm. Manje ingakho ngithi ake ngizokhuluma naye, nginanamahloni okuyixoxa lento kuyena, angazi uzothini. So unawo ama-siblings odadewenu nabafowenu? Abekho abakhona. Omunye udadewethu owayekhona naye wayishadela wahamba. Washada wahamba. Kodwa kuyena kwahamba right. Akakaze abuye nenkinga kanje. Okay, Nokuthi asikaze siphinde futhi sixhumane-ke, asixhumani. anixhumane nodadewenu? Why? Angazi. Hayibo. Uyena nje wakhetha ukuyihambela akabuya ngekhaya. Udadewenu omdala noma omncane? Mudala. Pho yini indaba ningaxhumani ngoba phela nosisi? Angazi ngibona sengathi simbangela isicefe emendweni wakhe mhlawumbe. Afuna ukuhlusha. So you telling me ukuthi ngoba ugowa through lento le yena awukazi nje umfonela umtshela ukuthi dade nayo inkinga ekhaya? Ngoba phela lo muntu ushadile naye angithi. Ngabe ngicela kuyena usiza ngi-advise kodwa cha. So usekunesikhathi singanani ubuyile la ekhaya? Nginey'nyanga ey'ntathu manje. Ney'nyanga ey'ntathu. Usanda ukushada usubuyisiwe njalo? Ngitshele nje. Hayibo, uzizwe kanjani omakhelwane bathini? Bazi ukuthi hayibo kade bekukhipha. Kunzima, ngisaba ngisho uphumele emgwaqeni namahloni. Uyivalela endlini? Ngiyazivalela, ngizothini? Umama-ke sekubona usubuya uze ekhaya, wathini yena? Wathi indaba ubuye? Ngoba phela kwakufanele aqhube futhi akuphindisele kaZuma. Phela ngizamile yena ukukhuluma amangami, wangilalela, ngithe khona inkingane enginayo. Nje mhlampe nawe ubona mhlampe ama-hormones mhlampe sengibambile noma kanti lutho. Bengisanamahloni nje ukumbheka ngimtshela. Ngikuzwe uthi-ke na ubhuti kade nikhula nonke ndawonye, which means umuzi wakubo u-around la. Yebo. So ucabanga ukuthi abantu bakubo sebeyazi? Njengoba ngiyifihlile nje, ngiyifihlele nakho konke lokhu. Usho ukuthi abazi nabo ukuthi ubuyile? Angazi noma usebatshelile yena noma mina, kodwa bengithi angizoqonda umana mhlawumbe. Uzombuza, uzomtshela inkinga onayo. Yebo. So uhusband wakho kuBaba Zuma senike nakhuluma kulo 3 months? Ngizama njalo ukuthintana naye, akangiphenduli akanjani. Uthi nje ngibuye mase ngiphethe iy'mpendulo. Sho. Okay, sizocela usilandele umama kwelinye igumbi. Sithemba ukuthi-ke na le nkiyanki uzoyizwa and mhlawumbe uzoba nazo iy'mpendulo. Because ngibhizi ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kwenzeka ukuthi wakwareyishwa, but bezokutshela uma wakho ukuthi-ke wakwareyishwa. Angithi naye bejabula khathi uyoshada ukuthi uyintombi iphelele. Kakhulu. So asithembe usuzosinikeza iy'mpendulo. Ake simlande umama simuze ukuthi uzothini ngalolu daba. Ake sesibuyile babukeli, sesimtholile umama kaLungile, nangu sesijoyinile la. Sawubona manjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Igama lami nguLungi Star wakwa Black Life TV. Ngiqhamuka kuhlelo izinkinga zomndeni. Uhlelo kwenziwa khona inhlambuluko. Simenyo ubizo la eceleni, wathi ucela sisondele ngoba kunodaba afisa ukuxoxa nawe. So before ngimnikeze ithuba lokuthi axoxe, uLungi umuntu onjani? Ukhuluma noma Mzama mntanami. uLungile ingane nje ekhule kahle. Ngoba ubehamba ngisho nanemigido ley'ngane ey'hamba yokusina. Oh, okay. Ngiyafundiswa khona ukuthi intombazane iphatha kanjani. Ubehamba lezi zinto kwazi kwafina ekutheni uyakhula, ufike esikhathini sokuthi abe yi-teenager. Uthe kusenjalo ukuthi thina abazali uma besibona into enhle abantu bey'phethe kahle bebabili endaweni, uyekuthanda uthela umntanami ngathi engagana laphana, ngathi ngabe umakoti laphana. Kanjalo-ke nakuleli sayidi elingalena la kaMkhwenyana, nabo babenalokho nje ukuthi ngiyafisa ukuthi kube umakoti wami lo. So akhathi nibabona nilokho nifisa lokho iy'fiso zagcina zenzekalile? Hhayi, iy'fiso zagcina zenzekile. Ngoba nje ey'khathini zakudala kwakuthi uma ogogo ibona babebona intombi nje endaweni, ngenxa yokuthi babebuka ukuthi intombazane iy'phethe kanjani. Kuba bona bakhomba ukuthi umakoti wethu loyo. Ngoba uma ungakhonjwanga fanele ukubona ukuthi hhayi, kusho ukuthi la angenzanga kahle. Kwakuyibona ababa nobufakazi ukuthi ngoba ingane emikhule phambi kwabo bakwazi ukuyibona ukuthi hhayi lo ngabe umakoti wakwami. Qinisile. So manje-ke akaZuma khathi bemthatha watshela umama wakhona noma wayezela umfana wakwaZuma wathi mama phela ngiyacabanga ukuthi ukubiza ngoma ukujwayele ngoba ukhulele endaweni naye? Hhayi, zaxoxa nje iy'ngane. Zaxoxa zombili zazwana. Kwabe sekuyaqala-ke sekuzokwenziwa-ke amalobolo.
Kwenza amalobolo. kwabondwa kwambeswa kwashada nje kwakuhle into yabantu nje abasha kwakuhle. Ngiyakubona ngisho Ya. namehla akho ayakhuluma ukuthi wajabula khathi kwenzeka Ya. konke lokho. Ubaba wasekhaya yena Ubaba esekhaya usewadlula. wadlula. Usewadlule. So ubonile umcimbi kaLungile. Yebo ubonile umcimbi kaLungile emva kokuthi nje kade kwenzeka umcimbi kaLungile kodwa engakashadi waseyadlula. Oh, so waseyadlula. wayengekho emshadweni. Wayengekho emshadweni. Awu, siyaphephisa. So manje-ke umbuzo wami la ukuthi uLungi uyangixoxela la ukuthi ushadile emva kwa 3 months wabuya ekhaya. Kunjalo. Wena-ke njengomama ujabula uthini manje indodakazi ade uyikhipha nje zolo lokhu isiyabuya ekhaya? Hayi ufikile nje ngambuza ukuthi umntanami wala. Wathi hayi ma angizizwa kahle. Noma ngibonile ukuthi hayi khona kodwa okungale. Kodwa akazange aphume lapho uthi empeleni yini ngoba phela umzali ingane yakho uyayazi. Uyamazi. So manje I mean sekuphela u3 months mhlawumbe bungamnyeka the first 2 weeks uthi hayi mhlawumbe usazophefumula ngiyeke. But uyabona inyanga ziyaqhubeka umuntu uhlalelela. Umuntu uthule nje hayi akulutho. Nakazuma ke nawe ucabanga uyobuza khona ukuthi hayibo le ngane yabuya eza la. Akufiki nje mina kulokho ngoba ngisalinde njengengane yami engiyazi ukuthi ngayikhulisa. Mhlawumbeni izobhodla ukuthi hayi ma kanje. Okay. So akhathethe akazizwa kahle wathini wathi umkhuhlane yini? Ngacabanga ukuthi ngenza mhlawumbe ngabe usebambile yini. Oh, because kuyenzeka baxabane abantu mase ingane imisencane mase kunjalo kuba khona lezo zimpinyana lezo kanise kuyikho lokho. Hayi cha uqinisile ngalapho. Ngizonika uLungile ithuba lokuthi achaze ukuthi usibizeleni la. Sacela nikhulume naye. Ma, namhlanje ngibhizi abaka Black Life ngoba ngicela bangisize ukuthi ngikwazi ukukhuluma nawe lenkinga ekuyiyona engilethela ekhaya ngibuyisa kwami. Ngibhekene nenkinga enkulu, ngahamba ngamshadweni wami, kwakuhle kanjeya. Kepha ngathi mase sivakashele ekamereni sinobaba wekhaya, wathola into angayazi kwamina angazi ukuthi ngayichaza ngithini ngoba kwamina ngiyazi. Wathola ukuthi mina ngisiyintombi nto. Kanti yena eshada ekhipha inkomo zakhe ziphelele, wazi ukuthi wayikhiphela intombi nto. Kepha mase sivakashele ekamereni wangibiza ngazo zonke izinhlamba emayikhaya. Hayi washiya ngalazi. Wathi nje ngathi sekubuya amadoda awu20 mina. Into engayazi. Ngashaya amahloni ngaphatheka kabi ngathi ngiyabekezela ngabona saya kuyindawo. Wathi nje cela ngiphindele ekhaya ngiyobuza kahle ukuthi nanidlalelani ngaye ngithi ngintombi nto ngingesiyo. Manje angazi kwa mina ngizoyixoxa kanjani lento nawe. Angazi ngayichaza ngithi. Ngiphethe kabuhlungu. Ungathini ngalokho mamzama? Ngiphelelwa amasu. Ngiyayibuka nje lento ngiyayicabanga. Ukuthi ingane yami ngiyikhulise kanje. Isengabuye ibuye kanjalo. Kwenzakala kanjani? Because uthi ke na ngithi akhathi umkhipha nawe wazi ukuthi intombi. Yebo. So kunombuzo enginawo lo mawuhlola bebelitholiswa. Noma kade wagcina ukuhlola. Kade ngagcina kona ukuhlola. Kade. But ubuwazi ukuthi ke na ukazi. Bengizazi nje mina ukuthi ngiphelele. So mama awusichazele usiza indodakazi yakho la ngoba ke namhlanje usuyazi ukuthi indaba abuyile lo 3 months and uyasho ukuthi akasaphumeli nasemnyango uyivalela le endlini. So mhlawumbe ungasusisize akwazi naye ukuthola ukuthi kanti kwenzakalani. Noma mhlawumbe khona wamrape noma contenzeka kuyena. Yazi le ndaba iyangicabangisa. Ey'khathini edlulile ubaba esakhona. Bekhona nje into ebengayiqondi kahle. Ngenxa yokuthi uma uwumuntu okhulekayo, uNkulunkulu nje yakwenzela umusa kube khona izinto oyibonayo ey'ngale. Kube khona ukusola ukuthi hayibo. Yini ubaba angafuni ukungena kulela kamera? Okay. Yini le ubaba ayifihlile kulela kamera angafuni ukungena? Okay, so ubaba benekamera la angafuni La khona. angangeni khona umuntu khona. Okay. Ubaba benesikhundla endaweni somnduna. Uyazi-ke nawe umunye induna ukuthi usuke uba nezitha ngapha nangapha. Nanokuthi iy'khundla ziyabangwa. Ubaba futhi lesikhundla wayesifuna. Ngithembe lokho ngibuza kancane kuba bengafuni ukusho. Kodwa ngelanga kwaze kwaya washo. Thini? Wagonuluka ukuthi hayi
ngenxa yokuthi ngangifuna lesikhundla esikanje somnduni. Ngifuna ukuthi nami ngivikeleke. Ngahamba ngaya endaweni ethile. Ngafike ngathola iy'lwane. Ngisacela uyitshela uLungi lento eshoyo. Angizwa ma. Ubaba wakho ekamereni ngicela ukuthi uyalikhumbula leli kamero leli ungakashadi. Khona leli kamero leli la ngangeni muntu. Angazi noma mhlawumbe wawungananga ngoba wawuyingane yini. Ngoba ngangambuza ngalo ukuthi hayibo leli kamera elivaliwe baba yini lela engafuni njengeni umuntu uhlala elikhiwe. Uyena owayeba nokhiwa lelo kamera. Kwahamba ngoba mina bengikwazi ngibe namehla kamoya ngibona izinto ezingale. Ngifuna ukubona ukuthi ngempela kwenzakalani la ngingathuli. Kusho ukuthi ngize ngimhlupha ngimbuza azagonyuluke athi hayi ngenxa yelesi sikhundla esifuna ukuthi abe yinduna. Wahamba wayendaweni yathile. Wathola iy'lwane. Ma usho ukuthi thina la egcekeni sihlala nezilwane. Kunezilwane nje ikhona la egcekeni. Impilo yami yonke mina mangiphila nezilwane. Besiphila nazo mntanami yebizilwane. Kodwa nje into nje eyayifihliwe. Ubaba wakhe ayengafuni eyazi umuntu ngoba kwamina wayengifihlelile. So uyacabanga ukuthi mhlambe izona adelana nendodakazi? Ngiyacabanga impela ngoba kwamina zake zathi ukungizama. Kwasho ukuthi uma ngabe ukhuleka uyavikeleka. Akulula. Kodwa ma usungathula nento engaka impilo yami yonke ma. Akulula. Sure. Akulula. So manje lezi zilwane ezilandile akhathi sekhuluma nawe. Wathi lezi zilwane zizokwenzani? Nakhathi zikuzama wena wabona ngani sizakuzama kwenzakalani? Ngokuthi njengoba ngishilo ukuthi nginamehla kamoya. Uma unamehla kamoya kwazi ukuyibona into ifika nje obinjalo. Ifika nje oba injalo nje kanje. So umuntu okhulekayo othi mabe ulala ukwazi ukuthi uyivikeleke ugqoke. Kusukela ekhanda kuyenyaweni. Uvuthisa endaweni uvuthisa umlilo akulula ukuthi zifinyelele kuwena. Okay. So zaye zakuzama nawe kanjani? Zangizama. Esakhona ubaba. Kodwa shuthi wena ma ubuwazi ukuthi ziyitika ngami. Benganalo ulwazi mntanami. Zakuzama wena zahluleka. Benganalo ulwazi ngoba nami ngize ngazi nje. Ingoba ngangibona ukuthi khona lento yakho abomama bamadele kulelo kamera akhiye. Ukhiye nje uhlala nawo ufanayo. Awukuthi awuhlali le ndawo lezi kuhlala ukhiye ukuthi yazi yangisosi yini la ifihle lapha ngale. So manje ngoba uthi zakuzama wena awucabanga ngani nendodakazi umoya awukhombisa ngani nendodakazi yakho ukuthi uyaphela lapha izilwane? Akucabangekanga ngaleso sikhathi. Akhathi umshadisa ke wakucabanga ngalokho ukuthi ingane yakho ngenzeka ukuthi siqedwe izilwane? Hayi akufika ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi ilona iphutha lami laba lapho. Sho phelile kwami umshado mayilwane zakho nobaba ngenze njani? Ziphi izilwane ngoba usashona ubaba? Ngiyakholwa ukuthi zahamba izilwane ayisekho. Ayisekho. Ngoba ngazama mina ukuthi ngilwe nazo ngendlela engilwa nazo ngayo. Kodwa nje mntanami ngicela nje ukuthi njengoba akusakhulunywa ngabantu abaleleyo. Nami nje ngiyaxolisa ngendlela ekwenzeka ngayo. So manje inkinga isekutheni uxoshiwe phela kaZuma. Xoshela ukuthi yena come across as umuntu ongayiphethe kahle. Akuqanjwe amanga ngaye. So manje silungisa kanjani ke leyo nto ke manje? Ukuthi usenziwa kaZuma manje nebatshela ukuthi hayi ubaba unzama wayinezilwane. Ilungiswa kanjani ke manje lo nkinga ngoba naye uhambe ejabulela ukuthi ha sengizolala nomuntu ozoba umyeni wami. Mayethu uthi sebenza watholani impama, wathola ukushawa. And then mina into engiphatha kabuhlungu uthi ke na umama womkhuleko oyibona izinto zakamoya kodwa uyibonanga kamoya zize einganeni zakho. Ngiyakholwa ukuthi izolunga. Kodwa yize wena inzima. Inzima. Because enye into futhi engifrustrateayo uthe unosisi omdala owashada akaphindanga wabuya waze ekhaya. Udalwa yini nalokho? Sathi mesikhuluma naye ngimbuza ukuthi awumntanami awusavakashi ngisho noma mhlawumbe kuyi-weekend nje. Wathi hayi ma ngiyathanda ukuvakasha. Kodwa ngathi ngisengalapha ekhaya. Ngahlaseleka wafika izilwane zifuna ukuzolala nami. Njoba ma ungibona ngingasafiki la ekhaya ingenxa leso simo. Ngathi nje nganquma ngalo langa ukuthi nje njoba ngishada ngeke ngiphinde kube kumcondo wami kulowo musi. So yena wasinda ekutheni izilwane ilale naye.
Yo, so kade wayazi le ndaba yey'lwane. Okusho ukuthi uLungi lona amsacrifice nobaba la ekhaya. Should nanikela ngaye. Nawe ma ngikuthembile nawe ma. Ngikuthembe kangaka ma wami. Anginjalo mntanami. Kunjalo ma. Anginjalo. Uphelile kodwa umshado wami-ke manje ngizoyenze njani? Hayi kuzolungiseka. Kanjani? Kanjani ma? Phela ekugcineni vele umkhwena afanele azi ukuthi abantu bakho kufanele bazi ukwenzakalani. Ngoba ayikho ingane engathiwa yintombi vele kuthola ukuthi sekukanjalo. Ekugcineni fanele bazi kona kulukhuni kunjalo. Pho wena yini le ozoyenza ukuthi umsize babone ukuthi iqiniso? Ngoba phela uthukiwe manje. Wabizwa ngamagama onke. Yena wazi ukuthi yena usamsulwa. So manje-ke as umama okade enalo ulwazi lokuthi kwenzakalani ekhaya egcekeni, uzomsiza kanjani kuLungi ukuthi alungise umuzi wakhe? Sizokhuluma nje sicela imindeni ukuthi ihlangane. Uxoxiswane. Okay. So masihlangene imindeni yaxoxiswana uzolibeka ngelembaba noma uzothini? Ngifuna ukuzwa leyo part ngoba ke na chances are abakwaZuma bazoyibona le show. Bezwe ukuthi kwenzakalani. So ingakho ngibuza ukuthi ke na uzothini kubona? Yini ozoyisho kubona ukuze lesimo silungiseke? Kumele ngisho iqiniso. Uzokhuluma iqiniso. Ngoba vele into vele abazoyibona bayazi. Ngoba noma ngathi ngiyafihla ekugcineni kuzotholakala. So usulindele ukuthi uyimele lelo qiniso. Kunjalo. Lungi uzizwa kanjani ukuthi kanti untombi bakho bahamba nezilwane? Ngibhlungu, ngiphoxekile emoyeni. Ngazo zonke indlela ngibhlungu kodwa. Hawu ma. Hayi ngibhlungu. And okubhlungu ukuthi ubaba wakhe akasekho-ke. Nayi. Ngoba kahle kahle uyena bekufanele aphendule yonke lento. Hayi ngibhlungu. Ngiphoxekile nje kakhulu nawe ma ngikuthembe kangaka. Ngazi nangenzela phansi. So uzokwenza njani-ke Lungi ngoba usiyalazi iqiniso? Uzomfonela umkhwana wakho? Ngiyazi into engayiqala ngaphi kwayiyona le. Kodwa kumele ngizamile. Kumele uzamile. Kumele ngihluleke ngizamile. Ngoba kulona iphutha lakho. Akusile lami kodwa asazi noma usazoyikholwa yini leyo nto. Kodwa ngohluleka ngizamile. Imake sengiphindele emumva futhi ngoba usubuyile la ekhaya awukazi uzwe engathi ulala nezilwane-ke wena-ke. Nokuthi angiyazi loo nto bengakaze vele ngizwe kwasekuqaleni namanje bengakaze ngizwe. Angazi mazi isakhona noma isekho. Ayisekho. Ayisekho. Ngabe khona mhlawumbe usukuzwile. Nangu nje nasekuqaleni akazwanga lutho. Ngangezwa lutho vele. So kwazi ngani ukuthi isakhona noma isekho? Senguzwa ngayo wena mabuzwa njengoba ula ekhaya uzwa kunjani? Mina bengisekhaya njengenjwayelo. Senguzwa ngayo uma isakhona noma ingasekho. Ngoba vele ezeni nobaba. Hawu mntanami uyisho kanjani leyo nto? Bezikhona sonke lesikhathi uthula ngithi ziyidinga ngami. Ayisekho manje kwazi wena futhi angithi ngozwa ngayo noma sezibuyile. Okay, sicela-ke mina-ke as Black Life, uLungi ngoba vele usetholile ukuthi yini inkinga. Sicela ubathinte abakaZuma. Bathinte kuhlanganiswe imithingi lizobika lolu daba. Asithembe ukuthi kena umshado wabo usangaseyiveka. And into engiyisabayo-ke manje ukuthi uzoba kwazi ukuthi abazalele iy'ngane. Because phela iy'lwane ziyalimazana. Noma uma ukuthi le nyanga yayihambe kuyona ulo ubaba uNzama uyayazi yini isize-ke imklineke yena-ke. Angazi noma uyayazi yini inyanga. Hayi cha inyanga ngiyazi. Awuyazi. Okay, but asithembe ukuthi yena uzothola usizo. Yes, ngiyakholwa ukuthi usizo uzolithola. So wena-ke ufisa ukuthini endodakazini yakho? Mntanami Lungile. Sokuthi nje ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kakhulu. Kunje. Ukube ngakuvikela njengomntanami ngaba nje. Ngicela ukuthi ungixolele. Usuke enhlizweni yakho. Kodwa lento ngiyakholwa ukuthi ukuxoxisana nokusizana imindeni yomibili lento izolungiseka. Ngiyakuzwa ma. Ngiyathemba kuzoyenza kanjalo ngiyaxolela kodwa. Mntanami xolele.
Phew. So Lungi, usuyitholile impendulo usuyazi manje ukuthi usuzolungisa kanjani. Ngcono ukuthi Uzizwa kanjani? sengiyazi. Khona ngisadumele ngiphoxekile kodwa at least sengiyalazi iqiniso. Yeah. Yo, niyayizela-ke babukeli be-Black Life TV ukuthi-ke iy'lwane kababa wakhe zathatha ubuntombi bakhe ngebhadi ubaba akasekho emhlabeni. Asazi nanokuthi iyiphi inyanga ayisebenzisile sithole ukuthi mhlawumbe ngakwazi nokumlungisa. Kodwa uMamZamo uthembisile ukuthi uzobiza abakaZuma bazohlala phansi baxoxe lolu daba babone ukuthi-ke nabenza kanjani bazama ukuseva lo mshado. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Yeah, Black Life TV.